Kusabalele ihlazo nge-energy drink kaKhuzani. Sawubona ubunobu lapho khona lo mbuzo njengamanje. Ukubingelela wena Mathinto wacabanga ukuthi mzomqamela amehlo akho abanye baqamela imali ethi wazi. Ngana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala ngicela wenze ukulungela upress subscribe button, share, friend, comment, khuluma konke. Uma usubscribe ayikho imali akuhamba. So senze ukuthi ube wena oqala uthola notification uma sekufaka le video phambili. Kanti ke ngabe umdala lakhe awuzihlanga laphana kwi-comment section. Ngana kwethu kusabalele video lakhona i-energy drink kaKhuzani beyiveza as inephepha njengekhokhi belixebula iphepha lakhona. Uzokhumbula ukuthi ama-energy drink amaningi ngokujwayelekile asuke ependiwe. Le kaKhuzani nomehluko ngana wethu irephiwe ngoplastic. So ngana wethu lokho kuthusa abantu abaningi ukuthi hawu kanjani ukuthi i-energy drink irephe njenge-Lucozade. I-Lucozade ngana wethu enginokuyibona engathi irephiwe, angazi noma i-energy drink yona noma i-soft drink na. Kodwa-ke abantu abaningi bababaza ukuthi cha yehlukile, kodwa le abanye bathi cha kwathathwa nje amakani rebooster asulwa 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 kususa upende kwase kufaka lona-ke ikani elibhalwe ukuthi Khuzani energy drink. Omunye uthena hawu u-4 years wonke kusulwa nje lamakani ephalwa nje ephalelwa ukuthi kuzofakwa leli gama. Cha ngane zakwethu, nidlalile ngathi ngane wethu. Baphawulile abantu abaningi bathena-ke makuwukuthi shuthi nithi energy drink kaKhuzani ayicacile ngalokho shuthi nekhokhi uma ngabe usuyisuse iphepha isuke isiwishibhoshi. Ngane wethu, ibe miningi imibono mayelana nalolu daba. Ngaphandle komosha isikhathi sakho, sixhume sihlale kuyona ividiyo ekuyiyona esize ngayo bese ngizophawula kwakho laphana kwi-comment section. Indaba lenza into, enze into eqondile, ethi ikopi elalahlwa kudala le-recycling. Ufake iphepha. Udabula iphepha welifaka bukani. Bese uthi iKhuzani energy drink. Nayi iKhuzani. Iyona nto lephuzayo ile nali iphepha lawo phansi, uyathola phansi maningi lapho phansi. Khuzani. Ufake iphepha nje kuphela lapho. Uthi i-booster wayifaka amanzi. I-rebooster le ikhishwe iphepha iphepha nje kwa-add iphepha. Khohlisekani ya. Sophuza udoti.